Wozani, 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 nizolalela. Bam ba-dum, bam ba-dum, bam ba-dum, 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 bam ba-dum, bam ba-dum. Ngiyanibingelela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke, ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile, ungangibiza Teacher Lungi, Mam Lungi noma Aunty Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shuter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kweyikhulu. Indatshana yethu sisayithatha la kule ncwadi Inhlanzeko Iyimpilo. Yindaba yesibili-ke le ephathelene nalo lolu daba lwenhlanzeko. Unsengwakazi nethole lakhe. UChakijana onguFifi wayelithanda ilanga elishisa kamnandi, ikakhulu uma imisebe yalo ihlaba isisu sakhe esingamapakazana. Siphi isigqoko sakho selanga? kubuza uSiphithiphithi. UFifi wakhipha isigqoko sakhe selala esincanyana ngaphansi kwesihlalo semoto. Sasinyomfozekile, kodwa-ke akekho owayenendaba nalokho. Wasithi chwa phezu kobuso, wase edonsa kakhulu umoya ngenjabulo. NoSiphithiphithi wayejabule ukuba sesigangeni emakhaya futhi wezwakala esecula ngezwi elikhulu. Inja emnyama iboshwa ngeketango, wuf wuf wuf. Inja emnyama iboshwa ngeketango, wuf wuf wuf. Emuva kwalelo wezwakala esesho elithi Izinja namakati zingcebeleka elangeni emini kwabha. Izinja namakati zingcebeleka elangeni emini kwabha. Awubuke nje, kuncoma uSiphithiphithi. Buka leliya qunyana elembozwe yinhlaba ebomvu eqhakazile kanye nenqwaba yezinyoni ezihlahleni zomtholo. Buka Fifi. Kade ngibona uNobuhle jika nelanga. Ave eyisimomondiya. Kwedlula imizuzwana embalwa, uFifi wayesebuza ngaphansi kwesigqoko. Usuyekeleni manje ukucula? Akubanga bikho mpendulo. Walula intamo walunguza. USiphithiphithi wayebukeka enganeme neze. Lapha ya phezulu ngibone ebengicabanga ukuthi yizimbali zomnduze ezimhlophe neziphuzi zigudle ucingo lokubiya. Echaza. Kodwa uyazi ukuthi bengibonani? Bengibona ocwazi abamhlophe nabaphuzi ababambeke ocingweni lokubiya. Ememeza ngolaka. Yehlisa umoya, yehlisa umoya. Abantu bavele bavule amawindi ezimoto batshinge udoti wabo. Kusho uSiphithiphithi emngena emlonyeni ngolaka. Wayigijimisa kakhulu imoto esecasukile. Yashwibeka kuhle kwemoto yomjaho weFormula 1. Sekunguwena-ke manje okufanele ehlise umoya futhi alalele mina, kusho uFifi naye ememeza. Uma ungehlisi ijubane sizovelelwa yingozi enyantisa igazi sigcine sesidabukisa njengocija nyamazane usidudla nositetelegu mvubu. Nebala imoto yehlisa ijubane. Bafika ngokuphepha epulazini noCija wajabula wafa ebona abangane bakhe. Wazama ukugxumagxuma abahlangabeze. Cija! Ngangicabanga ukuthi ngeke uphinde ukwazi ukungqabashiya emuva kwaleya ngozi, kusho uSiphithiphithi emamatheka. Hhayi, ukuzimisela nje kuphela, kuphendula uCija. Ngizivocavoca kathathu ngelanga. Kunzima khona kodwa ke kancane kancane ngiyelulama. Ngeshwa izimpondo zami zephuka unomphelo. Sekuyizo ezingikhumbuza ububula bami. Bobathathu abangani babe sebehlala ngaphansi komthunzi wesihlahla somkhiwane. Sikuphathele ukugamba owehla esiphundu, kusho uFifi. Futhi siphethe nokudla esizozitika ngakho ngesikhathi selantshi. Zimnandi lezo, kuphendula uCija. Ake nisho-ke, zithini ezakamuva? Ukhonzile ugogo Fudwana. Eyi, naye uwe kabana namuhla, kuchaza uFifi. Kwenzekeni bandla? Kubuza uCija ekhathazekile. USiphithiphithi wayithamunda-ke eyezimfene eziyizichwensi. Empeleni sinenkinga lapha epulazini, kusho uCija. Ave ngikhathazekile ngonsengwakazi nethole lakhe ugolide. Wozani nani nizibonele. Banyonyoba bangena esibayeni. Kwakumnyama phakathi. Unsengwakazi ecambalele. Eduze kwakhe kuncike ithole lakhe. Ngenkathi ezwa abangane bakhe waphakamisa amehlo akhe amakhulu abhalwe usizi lodwa. Baze bazaca bo, kuhlebeza uFifi. Nsengwakazi, kusho uSiphithiphithi ngelinomusa. Kwenze njani kangaka? Kwakunzima kuNsengakazi ukukhuluma kodwa wazama bandla. Kuthangi bengiphuza amanzi emthonjeni. Ngithe ngizwa kwakuthi ngqi emphinjeni kanti sengigwinye ucwazi. Manje ubhajwe emphinjeni angisakwazi ukugwinya ukudla. Uma ungakwazi ukudla utshani kusobala nobisi aluphumi kubabaza uFifi. Futhi ugolide uzofa indlala kubalisa uNsengwakazi ekhala. Ake nisale lapha noNsengwakazi kusho uSiphisiphisi. Ngisayolanda umlimi uMazambane. Ngenkathi besalindile behleli noNsongakazi, oCija noFifi bezwa umsindo ongajwayelekile nhlobo uqhamuka ngaphandle kwesibaya. Kiki. Kungenzeka yini ukuthi ngunkankane lowo? Kubuza uCiji emangele. Sala nonsongakazi la ke ngiyozwa ukuthi yini inkinga kankankane. Esephumile phandle kwathi akashayeke phansi ukumangala. Unkankane wayetabuzela ezungeza enqaphazisa amaphiko ehefuzela kubonakala nje ukuthi uxakekile. Kankane, kankane kumemeza uCija. Ake uma umzuzwana ngiyacela. Khuluma nami phela. Unkankane wanqaphaza ikhanda lakhe kabuhlungu wakhomba umphimbo. Kukhona yini into ebhajwe emphinjeni wakho nawe? Unkankane wagungquzisa amehlo wathi voshosho phansi ekhathele. Kusenjalo uSiphithiphithi wabuya ngejubane ehefuzela. Umlimi uMazambane useshayele udokotela wezilwane uzotheleka maduze nje. Empeleni udokotela usezoba neziguli ezimbili kusho uCija ekhomba inqwaba yezimpaphe ezigcwele phansi. Kiki kiki. Bathi Ngesikhathi besagqolozele emlonyeni omude kankankane kwaphuma izivalo ezimbili zamabhodlela ezicwebezelayo. Esho indiza ziya kakhulu. Nebala watheleka umlimi uMazambane nodokotela wezilwane uDokotela Thabethe. Le nkinga ngiyibona nsuku zonke, kusho udokotela. Abantu bavele batshinge udoti wabo noma yikuphi nje la bethanda khona. Bese izilwane ezingenacala zigwinya lokho ngephutha noma uma kuyinto ecwebezelayo zicabange ukuthi cishe inambitheka kamnandi. Abantu abangamanuku bayangicika. Umlimi nodokotela base bengena-ke ngaphakathi esibayeni. Ake nibashiye bodwa kancane, kusho uSiphithiphithi. Nenhliziyo isivele yamnyama. Sizolinda sizwe ukuthi uNsengwakazi uzolulama yini bese siqhubeka nohambo lwethu. UFifi wahulukushela ngaphandle kwesibaya weza kubona. Balinda-ke abangani bobathathu. Balinda, balinda. Ekugcineni babona umlimi uMazambane nodokotela sebephuma esibayeni. Bagijima baya kubona sebeyo sebeyozwa. Ngenhlanhla asibangabikho isidingo sokuhlinza uNsengwakazi intamo, kuchaza udokotela. Khona bekunzima kodwa ekugcineni ngikwazile ukukhipha isikhwanyana ebesibhajiwe. Umphimbo wakhe usebuhlungu kakhulu kodwa-ke kusasa uzobe esekwazi ukudla. Usaphumule njengamanje. Ehle amaphaphu kubangani. Bamamatheke, babuza, singaya ukuyombona? Akube ukumbingelela nje kuphela. Nomphulula nimduduze. UNsengwakazi wamamatheka ngokukhathala uma ebona abangani bakhe, kodwa amehlo akhe ayengasadabukile. Abangani bamphulula, badlalisa nogolide omncane. Ngokushesha uzophinde ube yithole elikhuluphele, elijabule, kusho uFifi. Sekufanele sihambe manje, kumemezela uSiphithiphithi. Ngizolala esibayeni namuhla ebusuku, kusho uCija, ukuze uNsengakazi angabi nesizungu. USiphithiphithi noFifi bavalelisa, bavayiza izandla sebeqonde ebhishi. Ngizoqala ngigijigijime ngelule imisipha, ngigudle ibhishi, kusho isiphithiphithi. Bese ngithi ukubhukuda. Ngiyazi awuzwani nokubhukuda Fifi, kodwa ungabhukuda la kungashoni khona futhi kungenzeka uthole inhlanzi eyodwa noma ezimbili phakathi kwamatshe. Singase sibe nenhlanhla sibone uSponono ihlengethwa noma unyakanyaka umkhoma, kusho uFifi. Kwazi bani, kungenzeka kugcine sekuwusuku olumnandi impela nje. Iphela lapho-ke indatshana yethu mayelana noNsengwakazi nethole lakhe. Kunemibuzo-ke emihlanu okuzofanele uyiphendule mayelana nale ndaba. Umbuzo wokuqala uthi, yini eyayigulisa uNsengwakazi? Umbuzo wesibili, kwakwenzekeni kuNkankane? Umbuzo wesithathu, ungenze njani ukuqiniseka ukuthi izilwane azilinyazwa imfucuza elahlwayo? Umbuzo wesine, Mikhiqizo mini esiyithola enkomeni? Bala ibe mithathu. Umbuzo wesihlanu wokugcina. USiphithiphithi, uFifi noCija ungathi abangani abanjani? Khetha kulawa magama. Abanomona, abanothando, abangamanuku. Khetha-ke incazelo eyodwa echaza labangani laba abathathu, uSiphithiphithi noFifi noCitsha. Wozani, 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 nizolalela. Bam ba-dum, bam ba-dum, bam ba-dum, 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 bam ba-dum, bam ba-dum, bam ba-dum, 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 ba-dum. Wozani, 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 nizolalela. Bam ba-dum, bam ba-dum, bam ba-dum, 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 bam ba-dum, bam ba-dum, bam ba-dum, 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 ba-dum. Wozani, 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 wozani.